Emndenini, kukapakele nasesizweni. Yithuba ke leli engibona ukuthi libalulekile ukuba nami igama lami libe yilokhu ubaba engicabanga ukuthi wayefisa ukuthi kube yibo. Mangingachaza kuba nabami, umntwana uvula indlela, ayahumushwa lamagama ethu okuzalwa imbube uBhekuzulu. Uma sithi vula indlela, iyona ndlela le ecacisayo ukuthi sivula indlela ekhuluma ngobukhosi balemntwana wenkosi onguvula indlela. Ukuhumusha ke isiZulu nokujula komuntu omdala uma esinikeza lamagama, wayekhuluma okuthize eqondise emndenini nasesizweni. Esinxeleni sami, umntwana uMathuba esizwe sikaZulu, Mathuba esizwe sikaZulu, lokho kuyihumusha khona igama lakhe lokunikwa ubhusha konayifu ukuthi uMathuba esizwe sikaZulu. Yithuba leli lokuthi namhlanje simcacisele ukuthi ubhusha wazala nazi izingane zakhe eziphambi kwakhe. Uma ngikhuluma ngemisebenzi ebengiyinikwa umnewethu Ngonyama, amakhosi alapha kulesi sifundazwe azi kamhlophe ukuthi uBhejane phuma isiqiwini bethuma mina ngimele indlunkulu ngegama lakhe uma kunezindaba ezithinta ubukhosi bezizwe zamakhosi akhelele lesi sifundazwe, noma kulungiselelwa ukuba inkosi iyobekwa igcotshwa. Kuyazeka ukuthi uye lo okhulumayo ebimsebenzisa njengomnawayo kanye nomfawabo nomfana waso isilo, ngoba uma uthunywa isilo ukuthi uzalwa naso kodwa umfana wayo, ngoba uyisithunywa uhambisa umlayezo lapho usukuthuke uthunywe khona. Futhi siyazi ukuthi uma ngikhuluma ngalobu bukhosi obusuke bunenxushunxushu, akukho lapho kukhishwa khona isitifiketi uma kusekhona izinkulumo ezikhona noma umndeni ungakezwani nokuphakamisa igama lalowo okumele athole isikhathi isitifiketi. Ayikho into ebuhlungu njengokubona umzali wakho ethukwa ngoba engasakwazi ukuzikhulumela. Ngikhuluma la njengendodana kaNyanga yezizwe uBhekuzulu, owathukwa ngokuthi umama wami unondindwa, uyisifebe. Ngoba engasakwazi ukuyikhulumela. Ukuba namhlanje uNkulunkulu usabagcinile, ngabe yibona abayiphendulelayo, ngoba sonke sila. Indlela yokufika kwethu emhlabeni asazi safika kanjani, kodwa uNkulunkulu kuphela owaziyo ukuthi sizozaleka ngaluphi uhlelo. Akusona ke into engathi ngazikhethela ukuba ngizalwe yilo oyinkosi yesizwe samaZulu uBhekuzulu, lo othuka ubaba wami noma wami ebe ethi ungumzawa. We're coming out of that media briefing to say goodbye and also just give you some breaking news. We're told that the first case of monkeypox has been found in South Africa. More details in further bulletins. Thanks for watching. Goodbye. Uthi ingane yakhe izalwa isifebe. Nikhona amaZulu akaze nisho lutho ngalokho. Leyo nto yayikhulunywa ezidlangalaleni. Kodwa ke ngomoya woxolo, ngoba thina lapha endlunkulu Sikhuliswe ngenhlonipho. Kukaningi iminwe ikhomba izinto ezithinta ubuhlungu emndenini wakho, ngalo omthatha ngokuthi ube senhlizweni yabazali bakho. Akugcini lapho, ngithinta izinto ezibuhlungu esesiphile nazo isikhathi eside kulomhlaba, noma kulesi sikhathi uNkulunkulu esasigcinile, ezibuhlungu ebezenzeka phambi kwamehlo ethu. Kodwa ngenxa yokuthi sibekezele ngokulandela imfundiso yaseNdlunkulu, ayi uyabona uma ulokhu ukopolotwa esweni, hayi ukuthi kusuke kungezweli, kuyezwela. Yingakho sithena yazinini Zulu ukuthi asiphumile enhlonipheni yaseNdlunkulu esifundiswe ngayo ukuthi umuntu omdala unikezwa isigaba sakhe ngaso sonke isikhathi. Ukudlula kwenkosazana kaBhusha, umntwana uNonhlanhla kaBhekuzulu, eselele phansi, uButhelezi wathumela ibamba bukhosi laseMantshalini lazokhuluma emfihlweni wemntwana wenkosi, kubuka izwe, ekhuluma amazwi angehli kahle. Lezo yilonda ayikapholi kuze kube namanje. Zolo lokhu uthe uMdlombane selele phansi uBhejane esangweni kwakhetho omthandayo, uButhelezi ebembiza njengomntanakhe uMdlokombane wakhuluma amagama angemnandi eselele phansi okaBhusha obukhali, engasakwazi ukuyikhulumela. Nangalokho lemfundiso yethu akukho lapho esike saphakamisa khona inhlonze sithi ukusho kanjani, besilandela inhlonipho. Kodwa abantu lezi zinto umuntu ayibalayo abaningi bayazazi, kodwa ngenxa yokuthi kulelizwe likhululekile ukuba ukhulume noma yikuphi, mina uma ngihambisa ngenqubo yokufundiswa egcekeni ngingaphambuki emndenini. Sikhuluma ngokuthi kunezinto ezenzekalayo emndenini, thina njengabantu noma abantwana benkosi singabanikazi begceke, yithi abokugcina ukukhuluma indaba zegceke lamakhosi, ngoba ke ithuba lenu liningi, ngeke ngigeqa amagula, kodwa ngenzela ukuthi nibe nesithombe sokuthi akukho lapho esiyojomba khona ukulandela inhlonipho. Kodwa uma abantu bezizwa izinto ezikhuluma ngokuthi, ngikhumbula kukhotheme yona ingonyama engizalayo, nginesithombe isilo sesiyotshalwa kwadlamahlahla emahashini uBhusha. Lesi sithombe umntwana uMduduzi waseNxangiphile ozalwa umntwana uMcwayizeni ongasekho, kube umntwana Lindi kaBhusha osekhona, kube yimi osekhona. Isilo sesizophuma endlini yakho so okugcina, bese kuba umntwana wakwaPhindangene engibambe engikhamfatha njengengane yakhe. Namhlanje akusekho lokungiduduza, sengiyilo magama enginawo namhlanje nabesilo. Ngiyabonga Mashobane, inhliziyo zenu zamukele ukuyithoba kwalaba bantwana bakaBhusha, abantwana bakaNyanga yezizwe, bakaBhusha obukhali. Mashobane. Ngiyacabanga la. Kuyasho ukuthi nami angiyijwayele kahle lemicimbi. Ngibese ngiphunduleka, I forgot to introduce amongst us esteemed gentleman, Mr. Eric Mabuza, who is the legal representative of the family. And I will invite the media, when the question and answer session comes, on any question that is of a legal nature, Mr. Mabuza will be here to assist us. Angazi noma bondaba besafisa nabanye abantwana khona nibafisa ukubeka. Khona. Kulokhu sekubekwe umntwana osekhwesi. Ngiyanibingelela nonke. Nginabo futhi nisivakashela. Kuningi ke sekubalile umntwana amayelana nesimo esibhekene naso, indaba kaTennis. Ungake ukubona nje hlambalaza umsamo wegceke ngoba ekhipha istatement ukuthi fanele kwenziwe elinye ihlambo lesilo esisodwa esasishiye emhlabeni. Saze mhlambe isiko elisha lelo lokuthi kuye kwenziwe mhlambe, kodwa akasikwazi la kwaZulu. Sakwenza akaze kuphikiswe umuntu. Nale statement inasikhiphile ukhuluma ukuthi thina maqondana nathi, ngoba vele yithi kahle hle kumele senze lento. Ngoba asize singahamba siyokwenza emizini yabantu. Sizalwa oMazungu nje ogwabeni, aze siye siyokwenza amahlambo emakhaya boma bethu. Uthi dlala ngegeja kuziliwe. Saziyo noma mhlampe kuyalumela lokho mangabe umuntu ezokhuluma ngekhaya lakini athi awenzanga kahle. Nokuthi sikhuluma embudane ukuthi sithi senze ihlambo lesilo. Uma bekhipha i-statement abafethu kuthiwa imbudane, kusho bani umuntu ongisiyo isibongo sakwaZulu. Okunye okulumelayo futhi ukuthi siphehle uzwathi umzukulu uyakwazi ukuthi kusho ukuthini. Sikwenzela kuvutha umlilo. Ulimi lokuphaka impi lolo ngokwazi kwethu njengoba singamaZulu. Ngoba umuntu ongumZulu uyayiqonda ukuthi kusho ukuthini lokho uma ukuthi uphehle uzwathi. Thina sifuneke kwenzeka kwasakutshela ukuthi kudlulile. Ngokwepolitiki baphela abantu bangamaZulu laba bedlala ipolitiki yala KwaZulu Natal, iy'ngane zabantu ezahamba emhlabeni. Kodwa abantu ababedala lento bayaphila abanye babo. Kuhle nje bayaphila nemindeni yabo. Kaze bakhalele ngisho ukukhalela labantu abahamba emhlabeni. Manje sicela ukuthi mhlawumbe uButhelezi eke sikhokhise umoya nje. Ngoba nathi akaze siye lapha emzini wakhe so bambe imbuzi shone uma wakhe okwamzila, kodwa ukwazile ukwenza bakhamela. Sikhona ngokomthetho-ke ukubamba imbuzi kusuke ngicabanga ukuthi imbuzi yophaphe ebanjwa umuntu kusuke ngowakhona. Phela uma ngabe enza ngale ndlela le asazi noma uyazingabaza ukuthi siyazala lapha. Mhlawumbe angasitshela ukuthi singobani thina, ngoba mhlawumbe sihlale siyikhohlisa sithi singabafowabo besilo, kanti akunjalo. Kodwa-ke sisayitshela lokho thina ukuthi sinezwi kulela cele, ngoba kuhambe engizokubiza nje ngolimi lwamanje ukuthi ubhuti wethu. Sisho ethi kusele thina-ke nabafowethu abade babala umntwana. Mhlampe-ke uma ngabe ukuthi kunongabazana, ngoba into ehluphayo ukuthi amaZulu awazi kahle ngale ngoba afihlelekile. Thina siwona abantu bamaphepha, mhlawumbe nanasijwayela nijwayele ukusibona sinibize sizokhuluma emaphepheni. Ngoba kusiyinto esikhule ngayo, thina sazi ukuthi into yasekhaya siyixoxa egcekeni nje. Siphoqwa isimo njengamanje ukuthi size sibala, ngoba manje siyabona ukuthi kuyaqhubeka izinto ziyonakala, kuyaqhubeka kuyapoliticize into yegceke, kudlalwa ngengane yesilo. Isivele nje iyamenyezelwa nje kuthiwa siyisilo. Ama-politicians, kubuhlungu-ke leyo nto uba thina-ke siyiphile impilo yepolitiki. Ubaba wethu nje akabe yi-politician, ubhuti wethu lo hambe uyazi abe yi-politician, nasegcekeni akaze sibe ama-politicians. Kodwa-ke manje sithola ngazuthi sekuyangena ngathi kuyagamanxa. Kufanele sichazeleke nathi-ke thina-ke thina esizalwa esiyitshela ukuthi sizalwa inkosi yakwaKhethu inyama yezizwe, atshele nesizwe, achaze ukuthi futhi isilo sasisodwa nje kuba kwazo. Mhlampe nalaba sebahamba okungenzeka ukuthi wayebazi, nangu umntwana adesho manje. Isibindi nje sokuthi uzokhuluma ngomuntu kabi eselele lapha emsamo ukuthi uhambile emhlabeni, akutshengisi nje ubuZulu lokho, ngoba isidumbu sazi siyahlonishwa. Kahle hle yithi abafowethu besilo, mhlampe kokufanele ukuthi kucace nje lokho ukuthi ba sinalo ilungelo lokukhuluma izinto zasegcekeni, ngoba ngiyaphinda namanje size singaye emzini yabantu, mhlawumbe kuthiwa sihlobene kanjani, siyosho nje izwi kufanele kwenzeke kanje. Sesanje lowo baba akusenababa hle manje ngiziphatheka kabi mangizoqhamuka umzala wobaba azoshaya amaphiko lapha ney'godlweni zamakhulu. Asikwazi ukufundiswa ngesiko ngoba sesibadala namanje. Angiboni futhi ukuthi kuyisiko ukuthi ungabuka uphinde ihlambo lomuntu oyedwa, sazi. Kodwa phela nakho kuyashiwo kuthiwa sikhuluma imbudana. Amagama alumelayo la, uma umZulu ungakwazi lokho, kutshengisa ukuthi la engqondweni yakho akukho lutho. Sazi ukuthi ubani unotho la emqondweni, kufanele enzele yonke le. Imizi yonke ikhona nje inama-protocols akhona ukuthi akwekhi la, ngeke kwenzeke lokhu. Ngeke kukhulume nobaba abalamana nobaba bakhona abengasekho abaphilayo. Ngoba kona ekhaya nje sinezindlu ey'ningi zobukhosi esiyihloniphayo, kodwa igamanxeli ekutheni izosho izinto okufanele zenziwe ey'godlweni zesiko. Umfowethu lo sewaba isidumbu sokudlalela amazinyane kade ekhuluma, bizwa ngumlanjwana, igama elilumela kangaka, ngisho uma kuthiwa umuntu ubiza umama ngesifebe. Njengoba adesho nje umfowethu ukuthi ungathi uthi umuntu uyamthanda owayisihlobo sakho, ujwayelana ney'febe. Inkosi yonke leyo nje ayayiphethe isizwe. Asazi ukuthi uma umZulu isho kanjani nje ngaleyo enganeni yayo. Ngenkulu inhlonipho sicela ukutheleza lethi kusiyeka kancane bayithi endlunkulu, siyibhedeleke siqhubeke nokubhedana la imbudane yethu, ngoba phela futhi siyithutha vele. Siqhubeke nokubheda, asinankinga ngoba kusho ukuthi vele abantu abawusishaya kobe kubheda thina soshawa abasizalayo, ngoba sobe senza okungafanele sikwenze. Kumanje nje uma wethu okuyena usaphila lapha egcekeni uNdlunkulu Gwabeni Thelezi uqokela ukumosha upetrol wakhe ezomlanda lapha. Sazi basuke kokhulunywa nini, kodwa nje kubuhlungu ngoba noNdlunkulu lo osizala wayeze ezogana lapha. Angiboni nawe ukuthi unezwi ngaphezulu kwey'ngane zomkhwenyana wakhe, ngoba seyikhulile, ngoba phela sisanakukeli manje. Kwakungcono mhlawumbe ngalesa sikhathi sakuthwansule, kodwa nathi sikhulile manje. Baganiwe bafowethu, banamakhosikazi abo nemizi yabo, kodwa-ke uma kuzosuka umuntu azococoma nje acakace nje egcekeni likababa wakho nelikabhuti wakho nelomkhulu wakho, ngoba into ebuhlungu kunje nje yena uButhelezi. Ugange ngale ngane yesilo, akaye kulezi ezinye iy'godlo, yiba kwakhangela kuphela. Kodwa njalo kuthiwani yindlunkulu, baxoshwa yini kulezi ezinye iy'godlo, beze khona phela bezobonisana nezinto okumele zenzeke nala amanye amakhosikazi esilo lesikhathi sabo. Siyithola thina sisi solwandle, ngabe siyaminza noma senzani, bona bakwe-Ireland. Siyithola nje thina sigwiliza, asisazi noma mhlawumbe kuseyigceke lamakhosi noma sekunesiqhini nje sabakhangela amankengane lapho ungapheli okuhlalwa khona imihlangano esingayazi khona. Manje nje basihlehlisile, babengafuni senze yonke le micimbi le, bethi kusehlobo. Sithe sizwa ngosizwile uzibhenca amakhazana, basitshela ukuthi sebefuna ukulenza. Sazi ukuthi kwase nini isizini, kodwa nje bafuna ukwenza manje. Kahle hle akekho umuntu onelungelo lokuthatha isihlangu sesilo njengamanje ngokwazi kwethu, ngoba naye lwambhale lapha umongameli wayengenalo ilungelo lokuthi enze athathe enze izinto naye, ngoba ama-politicians bobabili benza izinto naye engakatholi nje. Simbhalele iy'ncwadi, angazi mhlawumbe noma 3 or 4, funa ukuthi akumiswe lezi zinto lezi, lokhu kusetshenziswa into ekahulumeni kade isetshenziswa yisilo. Awu, kuthelwa amanzi egadini, singaphendulwa. Bathe bazocoronate, singenankinga phela, ngoba bangakwenza phela, ngoba vele bakwenza ngenkani yabo kuqaleni. Angazi-ke noma kusho ukuthi uzoba inkosi yabo yini laba abafuna ukumcoronate-ke, ngoba vele babantu ababona ukuthi uyinhlwa nje, uze waze washo uButhelezi, esho ukuthi uyintandane. Angazi thina senabo nomama nobaba, kodwa siphila ngaphansi kwaseleso simo. Kodwa manje kuyahlupha, ngoba la egcekeni njengoba nje siney'nkinga kanjena, ancothi kubhedela sibhedela nasodwa, khona ukuthi sihluleka ukuphathisa izwe, kanti le nto akusiyo indaba ye-ofisi le nokujika nesitulo nje ukuthi hayi uyaphethe isizwe. Ngicabanga ukuthi sifuna umuntu onazo phela iy'mpawu zokuhola, kungabi ukuthi kuthiwa uzalwa ubani. Onke lamakhosi ade ephethe kuqale ngalena ukuthi iyothatha isibongo sabo kwelinye isizwe esihlonishwayo, kodwa asiwazi lapho emlandweni ukuthi kwakuthi ngoba-ke manje wayezalwa umSuthu, kufanele ukuthi siyophathwa umuntu ukuthi uzalwa inkosi yabeSuthu, sithi uzophatha la kwaZulu. Asikwazi lokho, kodwa ngisho ukuthi phela izinto hamba hambe ishintsha amasiko. Kodwa manje kuyahlupha, ngoba lento yenziwa abantu abathi bayalazi isiko. Awukwazi ukuthi ungathi uthi uhlonipha isizwe sobukhosi noma isihlalo sobukhosi, ukwazi ukuthuka le ndawo kuthiwa izalwa khona ebukhosini. Baningi abantu, kuyacakacwa nje la, ngoba isilo singasekho, kade benamathelele nalo ntodana abamkhulekelayo, besho izinto ngabe zikhulunywa egcekeni, bahamba baphambi kwamakhemera kanje, bemthuka, bemthuka, bemthuka. Kodwa njalo laba bantu bathi bahloniphe indlunkulu noma isihlalo sobukhosi. Iyakuphikisa-ke lokho nto, awukwazi ukuthi ungawuthuka ingane yenkosi ngoba ungaboni ngasolinye nazo. Siyayihlonipha nje thina lezi zinto abebezisho lapha, asizizwe sikhuluma, kodwa azisiqhamuke sizohlala la sibize abantu bey'ndaba sikhulume lezo zinto lezo. Loo nto itshengisa ukuthi nje awulihloniphi igceke, noma uzothi awuzalwa endlunkulu. Umama unomndeni wakhe, sicela izwe lazi nje. Kodwa-ke manje asisakwazi ukumbona ngendlela ekade sikhulisa ngayo nje, ngokuthi phela vele umama esincela kuye yonke naye uyazi futhi lapha khona uma ngabe uyezwa into engisho ukuthi akasahlali nathi njengengane zakhe. Imoto nje sijwayele impela nje ukuza ngapha ngakoMahlabathini, sazi ukuba suke kokhulunywani, kodwa njengoba phela siyabuka phela sesibadala, kodwa nje kubuhlungu kabi lento ebhalwe lapha kulesi. Sathi sikhulume ngudana siphehluzwa, wathi shuthi vele siphemba umlilo ukuthi kushe isizwe. Manje ukuqhatha lokho ngokomthetho, kodwa asinako-ke thina leyo nhliziyo. Namanje nje ngikhuluma ngenhlonipho. Sacela ukuthi mhlawumbe lethi kumkhulula nje mama, umama usekhulile lapho, asifuni lokhu eze abe aleqamelwe inhliziyo nje. Kanti yazi ilula nje lento ukuthi ube kuhlale kanje nomndeni kukhulunywe lento, ngabe kade kwakhulunywa izinto zaqonda. Manje lento isuke yenziwa ufa lwakade esho ngalo umfowethu ukuthi kuvuleka ufa egcekeni lesizwe. Siyazi-ke kodwa phela oba vele kuyinto adume ngayo umfo kaMathole, umntwana lo uButhelezi, ukuthi vele sesinokuwathola nje amagama anohlevane nahlambalazayo. Ngeke kusithuse lokho, vele into adume ngayo. Akekho umuntu ongavuma ukubizwa ngomlanjwana nje. Nayo le ngane yesilo le okugama ngayo igcina nayo ingasazazi noma inabo inabafowabo kayise, ukuthi vele igugushiwe. Asazi ukuthi bazotholana noma khona abakutholayo, asazi. Kodwa-ke kusiphethe kabi thina singabafowabo, simlinganisa nje nabo bonke abafowabo umntwana weZulu. Kubuhlungu ngoba manje into eyenzeke egcekeni, kodwa-ke nathi-ke sesingcono ke senze nje ukuthi mhlampe nabeyindaba mhlampe ngiyazi ukuthi mhlampe ngoba phela ngibona mhlampe ilalelwe inombani noma kubonwa inombani, mhlampe uzogcina sazi bogcina bazi abantu iqiniso lokuthi isilo sasinabo abafowabo abangahambi beyobamba iy'mbuzi emzini yabantu makushone khona, abangahambi futhi bekhuluma iy'ndaba zasemakhaya konina noma ey'hlobeni. Basenaleyo nhlonipho nje yakudala yokuthi bayazi ukuthi bala kwadla amahlahla, kwakhethwa, kwakhangela, kwanje yonke igodlo mayebala. Sicela impela uxolo-ke kubo kaMathole, yabona. Ndaba. Nginibingelele nami abaphathi bamaphephandaba. Ngiyajabula nje ukunibona. Kuhle lokho. Noma umuntu engaphathekile kahle ey'ntweni ezenzakalayo ezweni sizibuka. Omunye umuntu uyayethi omunye umuntu akakwazi ukuthi akhulume agcine egconeka nje ngayo yonke indlela. Siphoxeka kakhulu ngezinto ezenzakalayo zenziwa ngizothi umntwana. Sonke sibe abantu uNkulunkulu esidala wasesihlukanisa lapha nalapha. Sibuka umntwana uShenge engakwazi ukuhlonipha abantu, athi etshele izwe ukuthi undunankulu wabo. Yebo-ke umuntu unomlando omningi wokuhlukumezeka, omunye bekubukela kude nje, kodwa manje uma usukhulu uyakubona ukuthi kwayena umnewethu oyisilo ubehlukumezeke kangakanani ey'ntweni. Azakhetha ukuthi kube khona izinto ayikhulumayo kubantwana laba eyiqondane nomndeni. Namhlanje abangaselutho abanye bayimlandwana. Yebo izinto le ngeke uzazi zonke ngoba bengayikhulumi ezinye, beyikhuluma ngokomndeni angayikhulumi emaphepheni. Ingakho abantu abaningi uma bebhala amaphepha bayakhuluma lokho abazwe lo obekhuluma ekhuluma ngakho. Kodwa nje bayedwa bekuthi uma kuwumndeni akwazi ukuthi abize laba abaqondene nomndeni akhulume nabo. Uma kuba omama abize laba abaqondane nomndeni akhulume nabo. Kusiphoxa kakhulu-ke ukuthi yebo sekuyithi esikhuluma manje. Indaba ongaba kuthiwa sizanga kuze emaphepheni, ngabe kuthiwe mangabe kuthiwa uNdunankulu kaZulu ukwazela ukuyiprotecta izinto eziqondane nomuntu bombhekela isizwe ngokwesigaba sokuba uNdunankulu, sikwazi nathi uba neqholo lokuthi cha, kulungise lokhu, abuye futhi asinike report, anike wona ingane zenkosi lezi ukuthi cha, lokhu kuhamba kanjani, kuzohamba kanjani, naku kanje, sinqume umlayezo uma ngabe ongangezwa ohambileyo esehambile. Kodwa-ke uyawubuka ulandele emuva kudala ukuthi kwakade izwe belingazi ukuthi uBayede unayo unkosikazi wokuqala. Kunjalo nje labafowabo bebengazi ukuthi bakhona. UBayede ubenjalo ehlale yedwa nezikhulu ezithize zohulumeni bakwaZulu. Kuze kwahamba isikhathi nje, ngithi ngo-90 something, kwabonakala ukuthi hawu, uBayede kanti unabo abafowabo, namakhosikazi unawo, ney'ngane unazo. Hawu, uBayede kanti unomndeni. Izinto izwe belingazazi lezo zinto. Sibadala manje, sikhulile, sibangaka, bazokwazi manje ngathi ukuthi sikhona. Yebo-ke, sesikhona. Ngizosho nje omunye uhulumeni othe uma ingena wathi hawu, wathuka ukuthi khona abantu abakhona abangale emva kweveli, wathi ake sibaveze laba bantu. Yebo-ke, siyimbudane, usuyabona ipolitiki ukuthi ingene lapho, ngoba nakhona ukuthi bebesebenzisa umuntu oyedwa, bafuna ukumdrive ukuthi enze izinto zabo engezukwazi naye, ukuthi kangakuthi ngisho ukuqasheka kwengane yasendlunkulu bekulukhuni kabi. Uzokuthiwa ingane yasendlunkulu le iqashekile, kukhona abantu abaney'nkundla kanje, kolanda umuntu le abizwe ngomntwana engena kuze kushiwo ukuthi uzalwa ubani, abeke ukuthi uzalwa usibani bani. Ungeke wena uye ephepheni uyosho ukuthi lona akayena okasibani bani. Sikhona nje, umoya wethu kuhlungu ngoba uBayede uney'ngane ey'ningi esezindala zibheke thina. Kungabuhlungu kabi ukuthi uma kuhamba labo abantu abadala sikhona thina, ingane le yasebeyibeka esikhundleni ithothi ayisakwazi, izokwenza njani ngoba umndeni wayo uhlakaziwe ngamabomu. Lokhu ababekwenza kuBayede ukuthi egcineni engaziyo ukuthi khona abafowabo, khona onina noyise. Ibekwa nje manje esiqhingini, kuthiwa divide and rule. Ibekwa esiqhingini lapha iy'ngane zokwabo, kuyothi mase badala abantu abadala, sisho ukuthi umuntu omdala uhamba kuqala, kodwa uma kuyokwenzeka kwenzeka ibhadi ukuthi bahambe, iyoyithola isesiqhingini ongeke ukwazi ukusazi, ngoba nabafowabo abazalwa nayo ngonina bakhona, onina ayithi iy'ntandane, kodwa kwakhiwa isithombe sokuthi akukho muntu, iy'ntandane. Sitshele emaphepheni oyise nabo abakhona, ngihlezi nabo. Sibuhlungu-ke ngoba isizwe sibukela lokho esikubukele, sakutshelwa, sathanda iphepha leyo. Kumanje iy'ngane ezalwa yithi ngqo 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 ngqo, asifuni kube ngazi ukuthi yizona engathi ziyinake kakhulu, siyike lezi ngane zomnewethu abekade siphethe kahle kangakanani. Sifuna ihlangane lezi ngane zazi umthetho woyiso, zihlangane nalezi zethu, uma kuyoba khona esiyoyinika ubundunankulu, zikwazi ukusebenza umsebenzi ozoba uqhamuka enhlonipheni yethu. Kubuhlungu-ke ukuthi nakhona lokhu kwe-will sasikubuka ukuthi egcineni umndeni nje kwakufanele ukuthi umndeni wakwaZulu nje kube yiwo umndeni oyikho uke wakubeka oyikho wena osuke wazi iy'ngane zakho ukuthi zikanjani, ubuke naney'cathulo umuntu ongangena kuzo ukuthi kungakhona ukuthi umdala kangaka, ubone usayizi ukuthi ungakwazi ukunela kulezi nyawo evuleke ekuhambeni kwamnewethu. Wena sokubuka lokho ukuthi awuvali ukuthi ngoba nakho kukhona into ethize khona uthi. Usibanibani useyobanangele kungabanga bikho into oyikhulumayo, ngoba abanye abantu njengoba beyasho abafethu ukuthi kungena ipolitiki kulento. Mawuwazi ukuthi uzokudrayiva kanjani, kunodadewethu lapho uzonitshengisa ezinye zezinto ezibuhlungu, ezinye zibhalwa siyibuke la esiyibuka khona, zibuhlungu kakhulu kabi izinto esiphezu kwazo, kodwa uyawuthi umuntu uyamvikela ngoba ewumndeni. Kwalento esiyenzayo nje sikubuka kuthanda ukonakala kakhulu, asikujwayele ukuhlala kanje sibhekane nembhobho kanje, kunabantu abadalelwe lezo zinto. Sibuhlungu ngoba nathi ke manje mase sikhulile, kuna uthatha unkosikazi azokubuza umbuzo uthi wena ngempela uzalwa yingonyama, awuzalwa wena ingonyama, mase kuthiwa ukhuluma imbudane ekhaya kini. Kufanele uzame indlela ukuthi ume phezu kwetafula uhambe ulanda iy'thombe ey'thize ukuthi angifani mhlambe nalo, wenzele ukuthi uconvince laba bantu. Noma sigani ngonyama ibiyenza ngayo yonke indlela ukuthi ibonakale lapho esikhona, kodwa into eyakhekayo kulezi ngane esiyizalayo iyanhlukwana esiyisabayo kakhulu kabi, ukuthi mhlazane noma kuthiwa khona ingane eganwayo ngeke ukwazi ukusupporta enye isupporte enye. Nondlunkulu bafuna ukushiya laba abantu abadala esithi silandela bona kuyinhlakanhlaka nje, into ngeke uze uphinde ukwazi ukuyilungisa, ngoba phela bakhona oyise nabo noma singaphelele. Sibuhlungu ngoba nalokhu kwewili into okufanele siyikhulume ikhulunywe kuhlaliwe phansi, ngoba zikhona wukho umuzi ongenayo intuthu yakhona, kodwa kubi ukuthi intuthu yala sinika usibanibani ukuthi akawoma ngayo emaphepheni. Lokho kwenza ukuthi ucindezeleke, sisebuhlungwini obunzima kabi, sitshele nje izwe sisebuhlungwini obunzima kabi, ngoba asikwazi ukuzenwaya manje. Uma ungasakwazi ukuzenwaya, kube khona umuntu othe athi undunankulu, ethi undunankulu kaZulu, kodwa ungatholi isithombe sizoba nenhlonipho nento eyokwenza ukuthi ubukhosi lobuhlonipheke, ngoba sike sakhuluma kwakuningi, sisaqala nje inhlelo esingayithandi esolokhu siqhamuka njalo ngezinto esazi kahle ukuthi kuzosuka lapha kuyokhulunywa into ethize. Engisho ukuthi nakunina kukhona into esohlala hlala siyikhuluma nje, kodwa ngeke siyiveze so zonke ngoba seziziningi semaphakathini omkethu, semaphakathini ingane zethu. Kumanje besizama nje indlela yokulungisa lesi simo esisibona sisicindezela abantu sebebadala, kufanele bayilungise lezi zinto ngokwenhliziyo zethu before bahambe, ngoba bazoshiya indlunkulu inhlakanhlaka, especially ingane lezi ezincane, mabezotshela oyise ukuthi bazimbudane nje. Zibuhlungu ngoba sigcina bengazi kuyingane ukuthi ngempela kwakungabafuka bobaka bayede laba, noma ngoba kufanele basitshele uma bayasho ukuthi lezi ngane lezi lapha phambili zizalwa ubani, ngokwekhaya ukudala bazo nokugana kwazo kusho ukuthini. Izwe lazi ngoba uphuma lapha phambili, uphuma lapha phandle, umuntu akubuye kabi ukuthi kade ukhuluma lapha endabeni, ngeke ngifihle lokho. Kodwa sesinakho ukuthi nangapha emva kwethu kunenkinga, siney'ngane lezi ondlunkulu laba sisuke sizama indlela kuba-protect ondlunkulu abasaprotectekile ngoba babalwa nakulezi zinto. Kukhulunywa ngendaba yomuzi owodwa lapha, abaprotectekile ondlunkulu, ingonyama beganiwe, iney'ngane ezinye zisazophuma ziyogana, ezinye zisazoganwa, kodwa uma ingezukwazi ukusaphothana nathi sizohamba sishiye izinto ezingazinhle, ngoba awukwazi ukusuka la uthi usuke lapho usuka khona uzoshisa impepho ekhaya, awunalo nje ilungelo elinjalo. Nathi asinalo ilungelo kokha emakhaya omama soshisa impepho nokuyolanda iy'mbuzi, kubuhlungu kakhulu. And kusifikisela iy'nyembezi ngoba sikwazi ukuchazela ezethu iy'ngane ukuthi kwenzakalani, asikwazi. Umuntu ukhuliswe ngenhlonipho-ke, namanje kuwukuhlonipha nje. Inkani yebo sinayo, niyosixolela ngoba ningakayiboni. Sinayo impela-ke inkani. Mhlambe abanye abantu basithatha ngalokho nje ukuthi ngabe kade sayeka lento sayiyeka. Kodwa ukuthi sizalwa amakhosi into esinayo. Futhi uyoyisiza ngoba mhlambe kunabanye abantu abazi ukuthi abantu abanenkani ke bavane mhlambe babulawe. Kungasenza nathi singabe sibahle nje. Yebo besivele singebahle kodwa mhlambe kohamba kuhambe kungabe kusaba into enhle ngoba uma ngabe kuhamba omunye wethu kukhona abasuke bejabula. Angifuni ukukhuluma kakhulu, sike sabonisana ukuthi ezinye izinto singazadluli kakhulu, kodwa nje ukuthi izwe lazi ukuthi sibuhlungu kangakanani, ukuthi sibizwe njengabantu abangekho. Vele sasazi ukuthi kwasekukhuleni kwethu sasingaziwa nokuthi sikhona, nobayedwa wayengaziwa noma uganiwe. Angiphathi iy'ngane zikabayedwa ngoba zincane, zazingaziwa ukuthi ikhona. Kwenziwa umcimbi emzini kabayede, iy'ngane zakhe ingaphakanyiswa nalapho ukuthi zikhona, kodwa ingane kaSibanibani kuthiwa iphakame, izalwa uSibanibani. Azagcina umuntu asuke ekhaya kuhamba uyiphuzela utshwala nabantu ngale ngaphansi kwendlu, kuba abamaziyo bathi indaba ezibakhulekela uphuzo bakuphuze nabo utshwala, ungayi lapho kuthiwa khona kodwa ngoyanga, ngoba uzofika ushawe amaphoyisa khona la bakushayele ukuthi ufunani la, ngoba awukho la, isitulo sakho akubhalwe lutho ngawe la. Kuney'ngane zamadodana okwakungama-ministers lawo, ama-ministers ayekhona, kubhalwe iy'ngane zabo neminister ingane yabo ibhalwe esitulweni. Uma ungasusa lokho lapho uthi nami ngifuna ukuhlala lapha kusekhaya, uyobizwa amaphoyisa abakushaye, ngeke kube khona futhi ingonyama yokusiza ngakho ngoba naye ayikwazi ukubaquza. Ngiyabonga, ngisafuna ukukhuluma kodwa ngisuke kuvele into eziningi. Bengithi ngisakhuluma khona nento eziningi lapha bekade sina, kodwa ngifuna niyazi khona kunane list lapha ingonyama iyayikhulume ngabantu abanalo ilungelo lokukhuluma izinto zayo eyiqondana nayo, hayi wonke umuntu. Ngifuna kubonakale, angazi noma kuzobonakala kahle, kodwa ke abanye abasekho, abanye bakhona. Eyayihambisa nakuMadiba wayesekhona kuqala lohulumeni, kuze kwazeke ukuthi khona abantu kanti abahosibanibani. Le list le yayibhalwe ngoyami, yasayinwa yiyo lapha. Oh. Maybe a little bit of context. This letter you see there is unreadable, but I think there is a copy. I can assist members of the press to go through. This was a communique from the late king to the then state president, Nelson Mandela. It's dated 14 December 1994, which means as early as 6 months of the new government in South Africa. The king, those the veteran journalists like Obabu Goka, I'm sure will know, there was a statement by the late king where he once said, "Ngiyakuhalalisela wena Madiba ngoba usuphumile ejele, waboshwa amabhunu. Mina bengiboshwe uhulumeni wakwaZulu engibophele la ekhaya." Siyazi ukwenzeka emva kwalokho. In fact, this letter is a culmination of that meeting between the late president and the late king in 1994. So within 6 months, Madiba taking office, the king wrote to him appointing members of the Zulu Royal Council. It must also be brought to your attention that those who did not know the relationship between Madiba and this ruling family. Madiba was the legal advisor of the late king, who's the father to the royals before us. President Mandela was a legal advisor to the late King Bhekuzulu before he went to prison. So that was the relationship. And when he came out of prison and he became a president, and he was aware of the problems of the royal family, there was a meeting between himself and the late king. And the late king appointed these members of the royal family as his counsel. I can see, for ease of reference, I will help you. It's dated 14 December 1994. Your Excellency, this is to certify that the underlisted persons have been appointed as members of the Royal Council with effect from 9th October 1994. And it's a list of 20 royals. The royals in front of us all appear on that list. And there was a glaring omission, and we will like the members of the press to recognize this. In this Royal Council, there was a glaring omission when the king, for the first time in his life, was under a democratic government, was able to speak freely and to appoint appointees from his heart. He appointed his brothers and sisters to be members of the Royal Council. And after the narrative in the letter, I will not mention the names, but these royals are on that list. Then after the list, when you go down, it then says, it is also certified that any matter relating to the king and his royal household will only be handled by the above appointees. Full stop. This line is very important. The next line is very important. No other person or group of people other than the above will be allowed to handle such matters. That was King Zwelithini in December 14, 1994. December 14, 1994. Anyone who is not on that list is not allowed to handle matters of the king and his household. It's on record. If you doubt it, go to Madiba's files in Union Buildings. You will find this letter. Thank you. I think I will then take this opportunity maybe to invite members of the press to ask questions. And then, and like I said, I will remind you, if there are any legal questions, Mr. Mabuza is here to assist us. I think ondaba ngizothatha mhlambe imibuzo emibili noma emithathu, ondaba bafisa ukuthi ihendlishe kanjani. Emibili noma emithathu imibuzo mababuze baqede siphinde sithathe elinye ihlandla. Noma senze sijwayele. I think we'll take 3 hands, or make it 4 ukuze kusheshe. We'll take 4 hands, babuze imibuzo, indlunkulu iphendule, then siphinde sithathe elinye ihlandla. Ngokubuka ukuthi inamba azikho ningi kakhulu, I'm sure. Nama-classifications ayolandela, so lithole ithuba lokubathatha. The floor is yours, distinguished members of the press. Uzophakamisa isandla, usinikeze igama lakho nendlu obuya kuyona yezomoya, bese-ke ubuza umbuzo wakho. Siyathokoza. I'm trying to look at the time. Good afternoon, Bantwana. Thank you for the invitation. Mntwana Mbonisi, you seem very emotional about the comments that have been made by Prince Mangosuthu Buthelezi, and I mean all three senior royal house members seem very emotional and have a lot to say. But this started immediately when the king passed away. So it's not a new thing. What I would like to know and understand is, as someone that you have considered as a father, have you ever been to his house, sat down with him and go through the issues that are facing the family, but also including the comments that he has made? specifically about your father and your mother and yourself? Ngiyabonga uSiphamandla Goge kwa-EMCA. Mhlambe just ukuthola nje kunina bondaba ukuthi indlela enikhuluma ngayo kubukeka ngazuthi yonke imizamo yokubuyisana emndenini isifeyilile. Then moving forward, I know there are legal matters that maybe ubaba uMabuza will talk to, but it appears as if there is no mediation process in place as we speak. It seems as if there is a stalemate. Kwenziwa njani ukuya phambili ukuthi umndeni ubuyisane kule nkinga nengwadla obhekene nayo? Okwesibili, mhlambe Mr. Mabuza, I would like just to get the latest regarding a number of cases that are before the courts. I know that it will take quite some time, but if you can brief us about the three matters that are before the courts. Thank you very much. Thank you very much. Bongani Gema from SABC. I'd like to find out, because the name of the Prime Minister Buthelezi has come up a number of times. Ideally, what is the role of the Prime Minister and mhlawumbe uhamba agcine phi when it comes to issues of the royal household? USabelo Ntsele kwiSolezwe. Mina ngicela ukuthola nje la kwabeNdlovu ukuthi ngempela ngaleli hlambo elimenyezela ukuthi lizokuba ngempela sonto kufanele kwenzekeni, njengoba beNdlovu beshilo ukuthi ibona abawumongo wendlunkulu. Ngicabanga ukuthi mhlambe ke banalo ijoka lokuthi bakhiphe umhlahlandlela kwesizwe, ngoba isizwe isimemo siphumile, simenyiwe isizwe ukuthi kufanele sibe khona kuleli hlambo elikhona ngalokhunjani ngempela sonto. Ikuphi isizwe kufanele sikwenze uma beveza beNdlovu ukuthi ihlambo kade lakhishwa futhi kuphambene nesiko lethu kwaZulu ukuthi ihlambo liphindwe kabili? Ngiyathokoza. Siyayibonga imibuzo ukuze sikwazi ukuya phambili. My sister there, your question about trying ama attempts ukuthi kube khona inkundla lapho sikhulumisana khona noShenge. My late sister umntwana waThembi, she's the one that used to communicate directly with umntwana waButhelezi. She even invited him ukuthi sibe nakho ukuhlangana mina naye after visiting uMisuzulu eMkhuze. Those attempts were fruitless. We believe emlayezweni ababekhuluma ngayo kwakukhona ukuthi siyadingana, kodwa it never happened. Ngiyazi ukuthi kunabagcotshwa abangabafundisi asebezamile nabo ukuthi kube khona ngokubuka njalo ukuthi bebe bengamaZulu bengabaphathi bezwi lenkosi kube khona ukuhlangana, ngoba nanku umlilo uyabhebhetheka. Ngoba there were times where we wanted to mourn after the passing of Queen Mantfombi. It was myself, my sister umntwana Thembi nomntwana uMxolisi, who's not here, trying to meet with uMisuzulu at that time. The sad part was in our brother's house savinjelwa ukuthi sibone uMisuzulu. We were told before you meet Misuzulu you must meet umntwana waPhindangene. A shocking thing to us as members of this family. How can you close doors? Uma ngikhuluma ulimu lwethu thina sintu ukuthi awukwazi ukubona indodana yakho, kufanele ngaphambi kokuthi uyibone udlule kumuntu othize. I don't know if that answers you well. The other one, I think it's your responsibility. Yeah. Arukho ihlambo. Ngicabanga ukuthi lobe ngichazile ukuthi ihlambo lomuntu usuke ehambile oyedwa lenzeka kanye, lenziwa yithi lelo hlambo, ngoba vele sifanele ukukwenza, sinelungelo lokuthi sishise impepho emsamo, mhlawumbe nakho ukubika. Siyathola-ke nala okunye, ngoba empeleni lento okuthiwa yihlambo izoyenziwa siyezwa nje phela bayakubiza, ngoba kuzobe kwenziwa into efanayo nale mhlampe eyenziwa. Uma ngibuka laphana kwi-statement ukuthi kubhalwe ukuthi igodlo selokhu kwathi inhloko akaze igezwe. Okay, futhi mhlawumbe ngakubeka ukuthi uma ngabe ukuthi sizokhuluma indaba ukuthi sikhuluma ngesiko, akuseyini isiko lokugezwa kwegodlo, futhi kuqala ngathini kube yinto entsha-ke nje, ngoba phela sohlala sifelwa amakhosi aneyigoli. Kuthiwa kwaqala ngovula indlela ngonyaka othile bayigeza igoli. Okwehlambo siyezwa kukhulunywa ngakho, sakufunda nale statement, kodwa nje into vele thina nje ngeke uma ngingasho nje mina ngeke ngize ngiye lapho, ngoba sengakwenza, sesakwenza thina esiqondene thina abafowabo besizwe, sesakwenza ukuhlamba, bese kumele manje siyikhuphule bathi kusehlobo, bese ney'nhlelo zokuthi sikwenzeke njengoba sekusebusika. Sazi-ke ukuthi mhlampe yiyo nje indlela yokuhlukanisa igceke le, futhi kukhuluma abantu okungesibo abakwaZulu, abantu basazokwenza ihlambo lesiko. Ngiyabonga. Okunye lapha nginokukhumbula ukuthi ngalesikhathi kwenziwa abantwana benza ihlambo, kwaqhamuka umbiko ukuthi nawe uMisuzulu kwathi uyagula, kwakufanele u-attende, angazi noma ngisakhumbula, kwathi uyagula, kwenziwa ihlambo, kwathiwa akekho uyagula. Ngalelo langa kwenziwa ihlambo, bengithi angigcizelela ngoba cishe ngathi akuvelanga abantwana. Benombuzo wendaba ukuthi njengondunankulu uShenge ngokomsebenzi wakhe uhamba aphele kuphi? Umntwana ubesebenza wasebenza nobaba wethu, mhlambe nami ngangingekho ngisho njalo. Mhlambe yamsebenzisa ingonyama naye, ngiyabona yayipintshekile mangibuka nje. Kodwa ke nalo abantwana abawuthi indlunkulu isihlangene ibone ukuthi kanjani. Ngibuka ukuthi umuntu osukenza lo msebenzi wokuba undunankulu ngokubuka kwami akavane kanti nje uyathathisa la ngathathisa khona, athole naneyalo, akathuki laba abantu athi undunankulu kubo, ababukele phansi and abone bengafanele ukuba bazaleke ngalendlela abazaleke ngayo. Uma ehamba egcina kuphi, ngibona ngathi kulapho nje egcineni awuhamba udlule umuntu okuphetheyo, so long useyinduna, ngaphandle mase usungaphezulu kwalokho kwalowo muntu uyawuthathise bese bebona ukuthi kuvumelekile into ungenza kanjalo. Ungathi wena ngoba ucabanga ukuthi kwenziwa njalo ekhaya kwakho bese ucabanga ukuthi yonke into izokwehla kahle endaweni leyo ngaba usebenza kuyo nesizwe samaZulu. Angazi noma ngiphendula ngapha. Ngathi kweninaba lapho kokundunankulu ngithatha ngazuthi kuyinto ukuthi angi-understand, angiqondi kahle lokundunankulu, ngoba ngicabanga ukuthi uma uyinduna nje kuyenzeka ukuthi mhlawumbe kufike isikhathi sokuthi mhlawumbe ukhule noma uNkulunkulu esakubekile, kodwa usuke uyindunankulu ey'nduneni ezinye ey'ncane zokubeka ngalolo hlobo, eyibhekelele unkosi esuke iphethe ngaleso sikhathi. Ekusuke kuyiyona futhi mhlawumbe kubeke ukuba ileyo nduna enkulu kwezinye iy'nduna, hhayi ukuthi mhlawumbe bese kuba yinto ukuthi noma mhlawumbe angaze achaze, ngoba noma uqashiwe nje ngiyacabanga sikhona isikhathi sokuthi u-retire noma usufikele umnyaka leyo, kodwa-ke khona ukuthi mhlawumbe sikwenze kube sesimeni sokuthi sikwenze kumeni sokuthi mhlawumbe sikuqonde ngendlela yokuthi kahle hle igama nje, ngoba esekuvela nakuleya kade ngiyifunda ukuthi sewundunankulu nokaZulu manje, kanti ngagcina ngathi mhlawumbe bathi okababa wethu ngendlela okwakubekeka ngayo owambekayo uShembe. Manje yiyo lento eyenza ukuthi mhlawumbe sigcine futhi sibona ngazuthi usiyaxhomondela, usiyagamanxa uma ngabe sezosibambe ebambe iy'mbuzi, ukuthi nempepha ngagcine ishisa sikhona njalo thina. Lokho okungesilo njalo isiko lesintu noma lesizulu. Ngiyabonga. Mhlawumbe socela ubaba Mabuza asondele ngapha khamera. Hey, okay. They want to avail you, Mabuza. Noma mhlawumbe mayingahlala eceleni bese simuva ngamanye. Besicela ahlale kwesinye. Hayi, awuwenze gogo. Ungujube nami ngiyindonyanyana. Besicela abuyele ngapha. Sondeza ifoni yakho mama. Oh, lapho. Okay, i-right lapho. Kusho ukuthi inkulu indaba engapha. Hayi, ngibuka lokho. Thank you, members of the media. To respond to the question that has been asked, there are broadly three types of court cases that are in court. The first case is a review application in Pretoria where my clients, the members of the ruling family, are challenging the decision by the president to recognize Prince Misuzulu as Isilo. That case will still take some time to conclude. We estimate 6 to 8 months before it's ready to go to court. And that's just an estimation. The second kind of case that is in court is in the Supreme Court of Appeal, where again my clients and others are applying for leave to appeal to challenge the decision of the outcome in the Pietermaritzburg court where regarding the coronation process. And the third case that has come up and which is quite challenging, it's a case that has been brought by Judge Jerome Ngwenya, where he is asking the court to accept the will of Isilo, to accept and condone the lack of formalities in the will of Isilo. That case, it's a recent case, and he gives explanations why the will must be condoned. I don't want to talk too much about the law and what have you, but it's a case that has been started by Judge Ngwenya as the executor of the estate of Isilo, where he's asking the court to condone and accept the will. So that's what is happening. It's quite clear from the court cases that there is a major dispute about the succession to the throne. There's a challenge to the president, there's a new will, there's a challenge to the coronation process. So we expect these processes, and this process must be allowed to be ventilated in court. The courts must tell us the outcome of all these processes so that the whole dispute can be finalized, and for the benefit of the Zulu nation and for the benefit of the country, so that we know ultimately what is the outcome of the succession debate. So that's all I would say. Thank you. Sorry. Oyinduku. Mhlambe goge khona lapho engakwenelisanga khona, mase singakwenelisanga khona with regards to ma attempts okuzama ukuxazulula udaba okuyilona olusimise kabi, ukuthi from COGTA department nationally uNkosazana Zuma appointed a delegation, do you call it a delegation, am I correct? Panel. Oh, a panel, ngiyabonga Mntu, led by former Premier Willis Mchunu. That was a process that took some time. I think nabo babezama ukuxazulula inkinga. To date, we don't even know what was the outcome of that panel in relates to bring us together as the family. Ngicabanga ukuthi ngiyazama ukuphendula, bese ke ngibuye ngitshontsha nje isikhathi sakho Mashobana, ngoba khona into engithintayo la masikhuluma ngendaba kaNdunankulu kaZulu noNdunankulu wesizwe. Asiphiki ukuthi uShenge unegazi lasendlunkulu. The late king would use him anyhow like anybody. Kodwa ukusebenzisa amandla ukuthi inkosi iyangithuma awasebenzise kabi. Njengoba naseqhulwini nje indodana uthi iyona emjubile ayibize ngegama elikhulu. AmaZulu azi kahle kamhlophe ukuthi akusona isikhathi sekungabe sesikhuza ulwandle, kusenalo kuxoxisana okukhona, njengoba noMabuza kade ezama ukuniphendula. Kunezimo la nani bantu beindaba, uma kunama ceremonies asenhliziyweni yobukhosi where we will not be allowed to get closer and be part of, ngoba igununundu lakuphe sendlunkulu. Khona isigaba lapho okunomkhosi othinta inhliziyo yesizwe endumbeni, ngeke ngikhumusheke ngoba angilazi elinye igama mangithi endumbeni. Kuqala sasingena nezingane zenkosi zayingena ezingakatholi. You will never see kungena omunye umuntu kuleyo ndawo, ngoba kuyindawo ehlonishwayo, kungena inkosi nabantwana benkosi abancane. Even naye ubeba le ekudeni uma ngabe kwenziwa ukulandela ini inhlonipho yala ekhaya. Hayi, angingaze ngibhede, ngiyabonga ngoba into ebucayi kakhulu le esengiyithinta manje, ukuzama njalo ukuthi nathi kukhona lapho esifika khona lapho esibuye singafiki khona. Ngizocela ukuthatha i-round yokugcina bangani bethu, bese okunye ngicela announcement. There will be refreshments when we finish this round. I understand it appears that this is the first of many engagements between the members of the ruling family and the media to communicate a lot of information. So I'm going to take the next and final round, and then after that we will have refreshments outside, and then the statement will be distributed to all the members. Any hands? Manje? Thank you. Good day. It's Corinda from Newsroom Africa. Just want to know if you can please explain to us what should have been the proper way that the process should have been conducted up until coronation. What is traditionally the usual way for a king to be placed on the throne? Thank you. Great. Thank you. Thank you for the question, Karin. I'll say just one thing. The process has to be followed, and the guidelines legislated by our government to say the core family members must sit down, meet and discuss, and then come up with the name of that particular person. That was not done. So we didn't follow the process with these guidelines by our government. Until such time we meet the entire royal family members, the core members, that is their responsibility to do that part of the work. And then the family, when they've decided, there will be ceremonies that will be followed until such time he gets coronation, like the cleansing of the throne, until such time that has not been done. So we can't call the king's son as His Majesty until such time that has been done. Anyone, because I'm stressing this, the core family members are the ones that are responsible for this. Thank you very much. I take it that that concludes our. Bengingacela ningashubane since lokhu kungaba khona o-live singabe sesimanekela ukutranslate lokhu okusho mhlawumbe sizweni sazi ukuthi besikhuluma ngani kungabe ngazuthi khona. Thank you, members of the media. I think this brings to an end our engagement today, and then we invite you to have a snack outside, and then the statement, as I said, will be distributed to all of you, either digitally or physically. That logistics can be good. Thank you very much. Kade ngangifakele indaba. Hayi, mina ngithi ngiyazi ukuthi kuvelwa kanjani ndaba ezithe endlunkulu. Manje sengiyawusaba ngiyamuzwa umntwana ukuthi phela izinto umuntu uzenza kufanele kube khona nesikhathi sokuretire. Wegogo, usuyi-veteran wena mfana. Utsho ndaba veteran kanjani kodwa ndaba? Nampa bebe mntwana.